Mbukelo khona ekhaya ngibingelela emagumbini nomhlaba okhulumako Thandazo Dlamini 30 Mpumalanga ngiyetfulaka nalapha eSoweto mbukelo khona ekhaya eSoweto ngiyatfolakala la kunebandla khona phinde futhi nginebandla kuphi ePetitif mbukelo khona ekhaya. Sibonga support yakho nokusibambisa nomkhuleko wakho nokuyimisela nedlozi lakho mbukelo khona ekhaya. Sekunengilozi enamandla kakhulu engena kumina ekuyingilozi yentaba ukuyisithunywa sentaba mbukelo khona ekhaya ekungamandla entaba. Ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya ungaphuthelwa ekubeni landele ini amavidiyo kaMthandazo Dlamini ka-TikTok nalapha ku-YouTube mbukelo khona ekhaya. Impilo yakho ngeke ifane nakuqala. Kuzomele mbukelo khona ekhaya ube nekhandlela noma emakhandlela afana nale ngubo engizoyigcoka ekuyingubo yentaba ekuyijazi lentaba noma ube nentambo noma ube nesembatho esifanele nje engizoyigcoka ngibuyele khona ekhaya. Ngithi kuke kwenzeka okukhulu njengamanje seyikhulumile ingilozi kumina ukuthi angithunse ijazi elikanje nabantu bonke abangabalandeli bami nabantu bonke abaney'nkinga ziyawusuka zonke iy'nkinga zabo baphumelele kube nokukhanya kube nenhlanhla empilo yabo mbukele khona ekhaya. Ngaba ngumsebenzi, ngaba ngumshado, ngaba isithunywa, ngaba ingilozi. Kakhulu labo futhi abafuna kuba nesithunywa sihlambuluke nengilozi yabo ihlambuluke into zabo zibakhanyele. Kuyomele babe nale jazi engiyobe mina ngilithungisile elikumina emzimbeni wami noma babe nezembatho noma babe nemakhandlela noma babe nentambo mbukele khona ekhaya. Ziyawukhanya into zakho mbukele khona ekhaya. Ungapheli amandla futhi ungayibukeli phansi. Wena waNkulunkulu wena wabakini wangasekho emhlabeni. Themba idlozi lakho, themba uNkulunkulu wakho. Bawuthi kodwa yenzile ungenzanga lutho just nje uwumuntu okusuke wakhuleka wasilondela bani Mthandazo Dlamini waba semva kwakhe wakukhombisa indlela zalunga izinto. My name is Mkhulu omncane Small Grain mbukelo khona ekhaya. Mkhulu omncane manje wenza imanga kubantu wenza imanga empilweni yabantu. Umkhulu omncane uMthandazo Dlamini ePetief eMpumalanga. Mhlawumbe uyasithunywa mhlawumbe ulengilozi kodwa-ke thenga lokhu emele ukuthenge ezokudinga masiya lapha entabeni masiya lapha ephophomeni mbukelo khona ekhaya ewenzeka amandla kuqheke onke amafindo uhambe zonke iy'nyanga amathandazi bafundisi uNkulunkulu lokhu useceleni kwakho sonke siba uNkulunkulu mbukelo khona ekhaya sinamandla angafani mbukelo khona ekhaya sukuma phansi lungisa impilo yakho. Nathi ingilozi enamandla nathi ingilozi yasentabeni sishunywa sentaba lwezentaba emandla sentabeni uthi mkhulu omncane mlandele khona uzakwenzeka empilweni yakho. Inkosi ibusise. God bless you. Ngithanda kakhulu uyiphathe kahle. Jehova benawe.